Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. The last wife versus first wife, Mangwabe no Macele, senza Uthando Nes'thembu, a review season 5 izinto esiyibonile noma izinto okubhalwe ngazo kakhulu ku-social media. Okunye ayikho into entsha okwamanje, sibuyela nje kuThando Nes'thembu. Laba abathanda ishow ibona laba engizothi bazohlala babuke le video, mhlampe nabo-ke bebeke imibono yabo kulokhu esizokubala ukuthi sikubonile. Okunye kwakho kuzoba iqiniso, okunye akusikhona, akulona iqiniso, kodwa indlela esibona ngayo ngoba sonke ishow siyabuka maseke sikwazi ukugxeka noma sincome lokhu okuhle okwenzeke kwishow. Uthando Nes'thembu lana uMangwabe uyena unkosikazi wokugcina, mase kuthi-ke uMangwabe uma ebeka imibono yakhe kukhona umseleku namanye amakhosikazi o sister wives. Ubaba umseleku uba nento yokumbukela phansi uMangwabe. Kukhona la kwi-episode yokugcina ku-season 5 la ethi it is so unfortunate wena ufike ekugcineni futhi usukhuluma lezi zinto ozikhulumayo. La bebephikisana ngendaba ka-number 5. Waphendula kuMangwabe ukuthi kwakufanele ngifike ekuqaleni yini noma ngibe u-first wife ukuze nami ngizosho ukuthi ngizizwa kanjani noma ngibeke eyami imibono. Okunye uma ngikhuluma uba nenkinga, uma ngithule futhi kuba ngathi ngiyadelela. Kwaba nala uMangwabe sukume khona wahamba wathi ubaba umseleku engasekho, uMangwabe vele ukuhlaza kaphekiwe futhi ngeke azamfonele ukuthi abuye ngoba uzosuka akhombisa ukuthi ukuhlaza kangakanani. So nayi into esiyibukayo-ke thina babukeli okwethu ukugxeka noma awethu ama-comments ukuthi manje phela siyazi uMamkhulu ukuthi iposition yakhe iphezulu as uMamkhulu futhi izinto eziningi zizohlezi zenzeka nge-side lakhe, kodwa sibuye sekungathi kunokwenzelela ngoba ubaba umseleku othi uhalela i-unity kumakhosikazi akhe. Manje mayehalela le unity, yini mayehleli nabo engenzi befane, engenzi kube nomoya wodwa ukuthi nje njengoba siphikisana noMangwabe akukubi kangako, nalezi zinto ezikhulunywa uMangwabe ngiyasihlonipha. Ukunalokho uvele veze ukuthi nje yabo into ekhulunywa uMangwabe ayikho ngendaba yayo ngoba yena ufike ekugcineni, mayefika ekugcineni futhi usezozenza ukhanda shisa. Kanti manje phela uMangwabe ufike ekugcineni uthatha ubaba umseleku, uma enokhanda shisa fanele kube huye wenza njani, upholisa ikhanda elishisayo ngoba uye owathatha ikhanda elishisayo. Manje ubanika lento yokuthi noma ningakhuluma nithini lana-ke, kodwa-ke uMangwabe-ke bengizokhuluma ngayo noMacele ukuthi noma ungathini Mangwabe, ayibalulekile lento oyikhulumayo. Into ezokwenzeka ngifuna ukuzwa lesho uMacele. Uma lento uMacele eyivuma ukusho ukuthi right, uma uMacele engayivumi lento ukusho ukuthi wrong. Thina-ke njengababukeli-ke sithi kanti into enjani-ke le ngoba phela siyafundiswa, okusho ukuthi noma engangahlonishwa uMamkhulu, I mean uMangwabe noMakhumalo ngoba bona basekugcineni, ukusho ukuthi nje into yabo bakhona bafana nezingane buzona ezothi baba kunje baba yebo. Mase kuthi ngapha-ke uMacele noMayeni bacishwe befane ngoba bona badala, mase kuba nobaba umseleku yibo ababeka-ke ama-rules. Kusebenza ukuthi uMayeni noMacele nobaba umseleku bathini because sibona lokho thina njengababukeli. Angazi noma uyakubona yini-ke nawe. Mase ukuthi bese kunjalo bazozwana kanjani-ke kube mnandi ngoba phela sebeyazi vele ukuthi mayengayishongo uMamkhulu leyo nto leyo ayivele nje ifana nento engekho. Noma singathini uMamkhulu nje kodwa fanele esho ukuthi uthini. Mayengavumelani nathi uMamkhulu okusho ukuthi vele nje siyadlala, okufanayo ukusho ukuthi okay asivele sithuleke thina abanye ngoba uMamkhulu uzoyisho le ayishoyo. Uma-ke iphikiso Mayeni
at least-ke mhlampe-ke kuzogcina kushintshiwe. Kodwa nje wayisho umamkhulu uma yena wangayiphikisa imile leyo nto. Wakhuluma uMangwabe kuzothiwa hhayi bothula ufike ekugcineni. Vele nje usufike ekugcineni awuzazi izinto ezenzeke before, so awukwazi ukuba namagama amaningi. Nina niyibona ihamba kahle-ke le? Mina ngiyibona ihamba kahle. Mase kuwukuthi-ke sekuba uMangwabe uyabhoka uyakhuluma, abantu bazothi uMangwabe urude. Mawukuthi futhi ubaba uMseleku uyayikhuluma izinto ezi-wrong ngapha kuMangwabe, akavuki-ke umamkhulu njenge-deputy athi ha baba wakhe awukhulumi phela kanje. Angithi thina sibona ukuthi imnandi nje mawukuthi kuxatshana noma ubani etafuleni ngaphandle nje ukuthi kube umamkhulu. Makuwumamkhulu-ke kuyashintsha umoya ubone ukuthi hayibo. Ngoba umamkhulu akazwisani nale nto, okusho ukuthi nje kahle kahle mangajabula umamkhulu fanele bonke bengajabuli. Mina indlela engibuka ngayo. Kodwa ngapha mazinetha omunye bizothulakala bebuke nje ifilimu, bebuka imovie phambi kwayo nomamkhulu ayithulele. Kodwa masibuya ngapha kumamkhulu mabethi bayalekelela abanye bayakhuluma bazothiwa shut up, ayikho ngani. Ithi ha. Phela siyazi ukuthi umamkhulu yena favorite, kodwa ukwenzelela size sibone nathi njengama-viewers ngibona ukuthi akuhambi khona. Mase-ke niyabuya-ke nizojaja uMangwabe nithi hayi uMangwabe urude. Hayi uMangwabe ubaba uMseleku beyembukele phansi kancane kwi-show. Ngoba phela angeke ngisho ukuthi kakhulu ngoba into esibuka kwi-show mase sesibabuka-ke sesingababoni kwi-show sibabone kumnandi. Kodwa kwi-show nje sibona ukuthi ubaba uMseleku iposition kaMangwabe uyenza ibe ncane njengoba unumber 4, ngoba phela naye unemizwa yakhe, unembono yakhe futhi uhlukile. NoMakhumalo naye kanjalo. Kodwa makuMangwabe uvele uthi hayi ayikho into engizoyisho ngoMangwabe, noma sekoniwe uMangwabe futhi akammeli. Phela ngimbonile umamkhulu esukela uMangwabe ku-season 5 ethi ngisho iy'ngane nje akavumanga zibingelelwa. Sathi hayibo umamkhulu, nange sefuna ukuthi sihlebe ngey'ngane kanti asithanda ukuhleba ngey'ngane ngoba phela iy'ngane thina siyayivikela. Sihleba ngabo nje ngoba bona badala. Futhi-ke sihleba ngabo ngoba isuke ikhona into esizoyihleba. Iy'ngane nje sifuna ukubona ziyiy'ngane ziyidlela ukudla, ziyidlalela iphelele lapho into. Noma kube yinto yokuthi hawu esikoleni kunje kuphelele lapho. Hhayi ukuthi befake iy'ngane deep kwizinto zabo. Ngoba ngithi sibuke sizwe beshumayela ukuthi le family fanele nje ibe ihlangane, kube nokuthula, kube mnandi, one big family. Kuthi kusenjalo ingane ngapha ithe uMangwabe akavumanga kade ibingelela. Hawu kunezinto ey'njalo. Hhayi bengithi niyakubona-ke lokhu ukuthi le behavior yaMangwabe isukela kuphi, ubani oyi-cause? Ubaba uMseleku. Ngoba ubaba uMseleku netiye lakhe nathi siyalibona ukuthi hayi kwangathi awubalaleli-ke laba basekugcineni. Laba-ke abangaphezulu ababili ngathi bona nje bayakugobisa, yibo nje abayikhalisayo futhi kulalelwa bona kakhulu. Mase kuthi le 2 engasekugcineni yona nje isale isivuma ukuthi sizokwenza lokho, sekwenziwa lokhu, uyayibona? Sibona kanjalo kwishow. uMangwabe versus uMacele. Lokhu-ke futhi okagcina sekwenza sibabuke ngokuthi-ke abahloniphani, abalalelani, ngoba phela oyikhanda engakwenzi kube nomoya owodwa akulula ukuthi abehloniphani. Kufana njengey'ngane kumzali. Uma umzali ezosuke abe netiye ekhombise kakhulu ukuthi ubani oseduze, laba abanye bayakubona mase beba nenzondo encane elobe ikhula kanti umzali akanakile. Noma ngabe ingane usuke yenza kahle ngoba phela ngike ngafunda ukuthi kusuke kuyingane mhlampe ey'phethe kahle kunalezi ezinye noma kunjalo, kodwa umzali kufanele nje enze sure emehlweni ey'ngane ukuthi iy'ngane zakhe ziyabona ukuthi ubaba usithanda sonke, uma usithanda sonke. Manje mase kubonakala ukuthi ubani
uthola konke akufunayo. Ubani futhi uma ekhuluma, ubaba uyalalela, umama uyalalela. Laba abanye-ke ngemuva-ke sebeyaqala-ke beba nemicabango emibi, sebeba nenzondo. Kube nengozi-ke engabonakalanga ukuthi abantu bendawonye abasazwani kahle hle ngento ebingalungiseka. Noma hlampe-ke yinto eyenzeke kwangabonakala. Hhayi-ke sekuvukile-ke ukukhuluma kakhulu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Le behavior kaMangwabe nale yakaMacele yokuba childish ngesinye isikhathi yenziwa ubaba uMseleku, ngoba uMacele yena uphethwe njengeqanda. uMangwabe-ke bona kuthiwe yeyi landelani nina, sesiyahamba manje wozani. Kuthiwe yeyi hlalani phansi ayisenzeki leyo nto. Asisakufuni lokhu, belokhu belandelile. Uyabo?